Hallelujah. Bazalwane. Simbonga uNkulunkulu ngomusa wakhe namhlanje ekseni. Siyambonga uNkulunkulu ohambe nathi kwaze kwaba la. Sibonga umusa wakhe uma ethi umusa wakhe musha njalo ekseni. Ngempela umusa kaNkulunkulu bazalwane musha njalo. Ngihleze ngithi let us not take the grace of God for granted. Mele siubonga umusa bazalwane ukuthi sikhona namhlanje siyaphila namhlanje it is because of our God. Into yokuqala nje kumele sisijwayeze yona ukumbonga uNkulunkulu because he is the source of life. Mawucabanga ukuthi uvuke ngoba uphuza ama supplements ushaye phansi. uNkulunkulu okuvusile. Bongayiseta le alarm yakho mayiqeda ikhale wena ungavuki. uNkulunkulu akubonise ukuthi isibani silayitwa uye ekseni. Mele simbonga uNkulunkulu mbonge nje ukuthi usaphelele emzimbeni awuguli amaphathi akho omzimba ayasebenza mbonge uNkulunkulu ngaloko ungathathi for granted mbonge ukuthi inhliziyo yakho mangabe una 50 ina 50 years ishaya ayikaze yama umbonge mangabe una 20 years ukuthi your heart is still pumping the blood ayikaze yama mangabe una 30 mbonge mangabe una 60 70 80 for 80 years inhliziyo yakho yenza into eyodwa pumping the blood because of God. Hallelujah. Ukuthi usabona umusa kaNkulunkulu ukuthi ukwazi ukukhuluma it's the grace of God. Ukuthi unabantwana it's the grace of God. Ukuthi uyasebenza it's the grace of God. Ukuthi umuntu omusha it's the grace of God. Ukuthi uyadla it's the grace. Hayi ngoba usebenza you are not the source. God is your source of life. Hallelujah. Sibonga ukuhlangana bazalwane ekseni. Sesivalelisene kangaka sakhala inyembezi saba emotional. Sayivala ngama KFC. Ngiyambonga uNkulunkulu futhi angiphezi bengikhala iviki lonke. Angifuni ukungasho bazalwane ngikhalile iviki lonke ngathi inkosi. Njengoba namhlanje kuyiSunday ngabe mina ngina 5 days ngiyicha esihogweni. Ngabe sengina 5 days ngilibele ngiyinkuni zesihoko. Nina ningazi nithi hawu sihambile sonke siyohlangana le sivalelisene kanjalo ngithi sathi bazalwane siyolinda irapture ke siyahamba manje savalelisana ngempela and ngiyacabanga ukuthi abantu bebasibhekile bayasho ukuthi abahlanye kule sonto bahlanya hure izinto besizenza last week besingasiyithi awogogo bakhala nje nangu ugogo Mahasela uthi awu mama sengikhale kangaka ngithi hayi cha bonga uNkulunkulu ukuthi sisekhona ngabe sikhale esihogweni ngabe ubumaye esihogweni lize lithi iBhayibheli ukugedla kuba ukukhala nokugedla kwamazinyo forever and ever. Na into enza ukuthi ngimbonge uNkulunkulu namhlanje ekseni ukuthi uthi ubamdladla ongena esihogweni akaphumi esihogweni ayikho exit wena ngenile forever and ever lapha noma sewukhathele awuphumi. Ngabona ngathi Nkosi who am I bengungubani mina. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomusa ngale nkonzo senzele yona namhlanje bazalwane. Let me reintroduce myself. This is a new me. Lo mamdladla ombonayo namhlanje akusulo mamdladla omaziyo. Umgcine last week masivalelisana. This is a new me. This is a new mamdladla. Hallelujah. Osindisiwe owathatha uJesu njengenkosi nomsindisi at a very tender age of 23 years. Ngamthatha uJesu njengenkosi nomsindisi. Life for Slorus hayi kwenye indawo. Bengiphila life for Slorus khona la kule lokishi leli sonke siphila kulo and I accepted Jesus Christ as my Lord and Savior. As a young person I have never seen umuntu ofana noJesu in my life. I love Jesus with passion. Ngaphuma ezonweni bengijola ngaphuma emjolweni. Bengichayiva ngaphuma emjayivweni bengiphuza ngaphuma etshwaleni ngichayiva kuze kuse so ungangitsheli mina ngiyayazi leyo mpilo ngikhishwe lapho ngeke ubakhipha abantu ungakhishwanga khishwe emjayivweni mina ngifuna ukutshela abantu abasha bengichayiva kuze kuse and indlela bengingayo presentation yami bengaziwa ngefashionista njengoba beningibona vele ngumama swag abantu abasha baze bangibize ngokuthi hey mama une swag abanye bangibize ukuthi uyifashionista
Wonke lamagama ebengibiza ngawo from at the tender age ngisesewumuntu omusha. I love swag. Bengithanda impahla. Ngithanda ifashion, ama brand name. Abo Paulina khona leteka bathi Paulina, I'm sure wena ulazi mina bengigqoka iPaulina. Yabona njoba ikhavela niliphaphela manje mina bengigqoka ikhavela. Bengigqoka ikhavela mina. Ngumuntu omusha. And ngingasikhohlwa ngihlakaniphe. Gqoka ikhavela. I-gold teeth le uNkulunkulu angikhiphe yona. Yabona njoba ngasayifakanga. Angithi ningibonile bengifaka i-gold slit last week. Iphumile le gold teeth leyo. Ngiyifakele sasikhathi uJesu ngingakamazi. Ngisaphapha ngithanda izinto. Ngoba vele umthetho wami izinto ngiyazithanda. Ngithanda izinto ngumuntu omusha, ngifaka i-gold at the age of 14. Ngifaka i-gold teeth. Ngingajiving nomhlolo. And ngi-excela na into engicakayo. Ngathi mase ngibona ukuthi ngibiziwe ngabona ukuthi hey, usathane knew the future. I was good in everything. I will excel. Yeah, I will excel. Yonke into engenza ngiya-excela nomjivo bekangekho jiva njengami. Yeah, makufike mina enkundleni kuyaziwa ukuthi hayi cha sekakhona umajiva wonke umuntu uzohlala phansi ngizojiva wonke umuntu azahlale phansi kubukelwe mina. Angikhulumi nebandla lase Act of Faith namhlanje for Slaughterers, ngikhuluma with the body of Christ. Ngikhuluma nawo wonke umuntu omusha ongibhekile namhlanje South Africa egameni lika Jesu. Ngikhuluma nawe ukuthi bengumuntu omusha nami. Wafika uJesu Madida. Ngamthatha uJesu. Wangidetoxa. Ngoba ukwazi ukuthi uJesu mase kafikile uqhubeke nezono. Wangidetoxa izono wawukhipha umjolo ngeva ukuthi umjolo ngisawuhaleli ngiyawunyanya. Ngoba neBhayibheli lithi senyanya okubi. Unyanya lento enyanya uNkulunkulu athi sisinyanya isono. Ngeva ukuthi umjolo ngiyawunyanya. And ngangena ku ministry la besithanda ukuya khona kule ndawo abathi St. Francis in Boksburg. Mase ngisindisiwe ngangena sikhonza kababa Makhathini. Ngajoyina leyo ministry leyo. Every Saturday besiya lapha. Masifika lapha yana sithola abantu abagulayo. HIV positive, young and old. Ngabona abantu abasha lapha esasijiva nabo. Ngabona abantu abasha bengifunda nabo abanye bebangibiza Phindile because that's my middle name, Phindile. Mangithathele thuba ngibingelele. Ngiyakubingelela mpostoli egameni lika Jesu, ngiyanibingelela abazalwane egameni lika Jesu. Amen. I'm still reintroducing myself. My name is Glory Phindile Dladla. Gameliti Glory means the weight of God. uNkulunkulu akafunanga ukuthi ngiye esihogweni. Ngegameliti the weight of God. Kanti ngaphandle I look like the devil. The look is not his image. Elingaphakathi elakhe, but the look is not his image. Kabot, the weight of God. But you look like the devil outside. Ngasindiswa ngumuntu omusha. Sahamba eSt. Francis. Ngababona abantu abasha befa eSt. Francis begula. I was the one who prayed for them. Abantu abasha ba Life for Slaughterers. Ebengifunda nabethuto. Mangizwa umuntu athi kimi Phindile ngiyazi ukuthi bengifunda naye ethuto ngoba esikolweni bebasebenzisa igama elithi Phindile. I prayed for them, young people, abana 14, abana 13, dying of HIV. Wathi uNkulunkulu, this could have been you. Ngabulele la, you must thank me for my grace. Ukuthi nawe you are not better off. Le ndlela ohamba ngayo nabo bahambe ngayo nawe bohamba kule ndlela. That is why ngathi mangisindiswa benganayo lento yokujaja abantu. Because ngiyakhumbula nami ukuthi uNkulunkulu ungilandephi. So angikwazi ukukujaja mawuphuza ukuthi how uyaphuza ngoba ngiyazi ukuthi nami ngikhishwe etshwaleni. Yeah, mangabe uyintombazane encane, you are a teenager, you've got a child. I've been a teen mom for the rest of my life. I don't know how to be umntwana. Usathane wangishaya ngimncane kakhulu at the age of 16. Ngaba nengane. Ungibona ngi-embrace amantombazane amancane la enkonzweni, it is because of I know the pain of rejection. I know the pain of being rejected by ibandla ebengikhonza kulo. Basusa abantwana babo phambi kwami because I was treated ngathi ngine-leprosy. I know the pain ukuthi uthi ubingelela abazalwane bangakuphenduli ngoba uyisoni esidlula zonke izona bake bayibone emhlabeni.
I know the pain ukuthi oh mama abadala bathi bayathandaza mangithi ngiyabingelela kubo bavele bathi izandla but bebathi bayibandla likaNkuluNkulu labo bantu labo bathanda umthetho ukudlula umphefumulo ngoba amabandla lawo bewaqhutshwa iconstitution yebandla nomthetho webandla ukuthi umuntu ofana nami akumelanga akhulunyiswe ebandleni bekufanele ngibalekele phezonweni ngabe aninayo umamdladla if it wasn't for the grace of God and Jesus saving me ngaba naye ngoba nami I felt ukuthi yazi ngingolile I'm the worst sinner why ngavele ngibuyele ezonweni. It's very painful to come into the house of God bese yazi baze bangcono abantu abangakholwa ngathi bangcono abantu abangakholwa bangcono bayasihlula esikhathini esiningi ngoba abantu abangakholwa bayakhona ukubhemisana bangazani uyakwazi ukuye emjayivweni sasiye emjayivweni nginganamali bese kuthiwa hayi sizokuthengela phambili usathana uyayisponsor into yakhe uyayifanda usathana into yakhe mawunganawo ama drugs usathana uyakutholela abantu abazokusponsor ama drugs mawunganayo imali otshwala usathana wenza sure ukuthi he will provide for you as long as uzofa uhamba uyesihogweni. So ngimila ngizotshela abantu abasha ukuthi umjolo uyabulala not physically kuphela but for eternity akekho umuntu ozongena ezulwini ejola utshwala nama drugs ziyabulala azibulali la kuphela kuze kungcono mazikubulalela but the worst part ukuthi uyesihogweni. Kule langa leli ebekuthiwa kuzoba ne blood moon nisakhumbula bazalwane there was a day la bekune information nje etrendayo ku social media kuthiwa kuzoba ne blood moon and that was the day where God showed me something ebeyithusa on that day ngaphupha ngilele on that very same day ye blood moon bengilele ngaphupha mangiphupha usebusuku ngathi ngiphumela ngaphandle mangiphumela ngaphandle ngibona a moon but this moon is very huge angithi niyayibona isize yemoon ingakanani but mina lengayibona igcwele isibhakabhaka igcwele nje so la ku sky so for mina it was very strange ukuthi hayibo imoon phela ngiyayazi injani le egcwele kangaka and manje ngikhuluma ngenhliziyo ngithi hawu mara bathe I blood moon why is it gray dark gray efana nalapha ebondweni le gray ependwe lapha dark gray so mangisamile kanjalo it was closer ngathi ngifuna ukuyibamba ngibele ngiyasondela ngoba iseduze mangibhekile ngathi la so ngathi ngilwela ukuyibamba phatha ngikhoni mangisayenza leyo nto leyo kuzivele kuqala itornado like umoya omkhulu ofana netornado mawuqala lo moya ungizungeze mawuqala lo moya ungiround niyayibona ngisho itornado injani ungiround lo moya ungiround mawungirounda ungiphakamise mawungiphakamisa ungilahlele la ngene khona ngalendele esihogweni ngangena esihogweni yo mangena esihogweni amehlo bengiwakhiphe wonke akekho ngitshelile ukuthi la kusesihogweni I knew ukuthi this is hell ngabona ukuthi hey madoda ngifike kanjani la phela ngisesihogweni la ngathi uNkosi yami uNkulunkulu yini lengenzile ukuthi kubo bonke abantu uzongithatha kungakabi na irapture uvele nje udecide ukuthi izona engizenzile ngideserve ukuthi uvele ungifake esihogweni manje I was waiting for irapture not hell fake esihogweni uNkulunkulu amehlo ngiwakhiphe wonke inhliziyo ishaya ngathi izoma and awukhona ukuyicontrola lento uNkulunkulu owenza lento ungihambisa phakathi esihogweni mangihamba lapha mangivula amehlo ngibona ama cages and cages kunama cage amaningi phezulu sime ngathi ama grandstand mara lapha phezulu kwi first floor kunama cage kuneyinsimbi ngathi like prison cells they are burning very hot it's a very hot place and I hear the voice of an Italian lady ngizwe imishini bazalana ngishongo lento ekini bengingakayitholi explanation bengafuna ukukhuluma into engingayazi. It's only now that God said la bengikufake khona esihogweni kula perfect la kwenziwa khona le into enizithandayo. The voice that you hear, the Italian lady speaking lapha esihogweni it's an Italian lady because nithanda impahla zama designer wena mamdladla wena uqoka ama Italian designers impahla zakho zonke ewardrobe yakho ama Italian design you love designers so much and you don't even know ukuthi those clothes are defiled zingcolile
So uNkulunkulu ngifake lapha ukuthi ngoba mina bengaziwa njengeswag. Angithi abantu abasha bebasho kanjalo. And bengithanda abantu abasha. Bathi hayi mama hayi akekho umfundisi oneswag njengawe. Abanye bangibiza ngama fashionista. Bathi hayi uyi fashionista man mama yo yabona. Nami ngizwe ukuthi hayi vele for sure. Ngumfundisi oneswag. Manje ngime la namhlanje by the grace of God I'm here ukuzonincenga and to beseech you ukuthi to all the swag women in the body of Christ whether umamfundisi or umama okholwayo to all the swag women to all the fashionistas all the women who are wearing the brand names le impahla sizithanda kangaka abo Louis Vuitton abo Prada abo Gucci abo Guess you name them all they are defiled. Nobody will see God if we don't cleanse ourselves. Ungangiboni namhlanje ngigqoke kanje uzibuze ukuthi uMamdladla uyahlanya yini. Yini uMamdladla une stress? Angina stress. Bengingeke ngibuyele kulezi zinto after uNkulunkulu angithatha ithoya sesihogweni. Ungifakile ukuthi ngizokwazi ukukhipha laba abaphakathi. Ungibonisile ukuthi ngizokwazi ukuzonibonisa ukuthi yebo mama esihogweni isihogo sikhona. Lezi zinto esizithanda kangaka lamacici lama makeup esiwathanda kangaka these things are defiled zenziwe esihogweni in the pit of hell kune factory esesihogweni edila nalama brand name ama makeup mawucabanga ukuthi ulahlekelwe wait and see until ubone iwardrobe yami then uzobona ukuthi awulahlekelwanga yinext. uNkulunkulu had to strip me off everything. Bengikhala lapha bazalwane ungahleka wena usesihogweni. And angikhona ukuphimisela mara ngisho ngenhliziyo ngithi uNkulunkulu ngicela ungikhiphe. Ngathi ngicela ungikhiphe angazi ukuthi ngifike kanjani. So ngabona ukuthi akangikhiphi ngavele ngahluthuka ngaphaphama. Ngoba sengiyabona ukuthi hayikhona amadoda yo angazi ukuthi ngifike kanjani la kwenzakalani. And it's the start of my journey. Angimlalelanga uNkulunkulu all this time ekhuluma nami ukuthi yekela lezi zinto. Angimlalelanga. It was not the first time. God spoke to me many a times. Bengihlala ngiphupha iwardrobe yami empty yonke. Mara ngingazi ukuthi usho ukuthini. Ngiphuphe iqathulo zami zonke zingekho and bazalwane niyangaza ngithi benwathanda ngisho amahili wami. Nibuza ukuthi uzithenga ngaphi le iqathulo. Iqathulo zakho zihlukile. Uzithenga kuphi? Iqathulo zami bazalwane asikho nesi1 esi less than 2000. Yabona manje amaqinisa ayaphuma. Yeah, iqathulo zami ngilowo muntu ngitshelile ngisho from ebusheni ngithanda lezi zinto. So iqathulo zami I will target the Brazilian shoes. Bengixoka ama Brazilian shoes. Sengiyakutshela ke ngikutshelela ukuthi ungasayi. Ungasayi. Brazilian shoes 3800 4.5 bengingamind bengiyikhipha so snacks. Iqathulo zami zi more than 30. Bekufanele ngabe ubabdladla unenzela ivideo. Bekafuna ukuzivideorize afuna ukuzonibonisa ukuthi uNkulunkulu ungihlubulile. Niyangibona nike nangibona ngifake lesi le heel. Ngisa traumatized isihogo namanje kube bekuya ngami ngabe ngifaka iphaca phaca. Ngoba ngibona ngathi kwasalona le heel liyisono. Lama heel eniwathanda kangaka la uMamdladla bekawathanda kangaka. No one will enter the kingdom because a heel it's a platform. Ukwi platform uphakeme but usebukhoneni bakaNkulunkulu kodwa uphakeme ngalama heel njengoba samba kanje siphakeme. Ngizontshela namhlanje ukuthi bonke abantu abafaka amahili you will never inherit the kingdom of God. Akekho umuntu ozongena ezulwini efaka ihili. Akekho umuntu ozongena ezulwini afaka ihili ngoba uNkulunkulu ukhathele yithi. Asikhona ukumkhonza sifaka ama makeup bengifaka ifoundation ye MAC ebiza 950. I couldn't worship God ngalendlela uNkulunkulu bekafuna ngayo ngoba bengisitshela ukuthi le foundation iyadura. Sikhoshelana ngama foundation ukuthi mina ngifaka iEstee Lauder mina ngifaka iMAC mina bengifaka iMAC 950 ngicela ukuzithenga manje wathi uNkulunkulu I want you to remove wonke lama foundation wakho weMAC ngoba you are not yourself usese fake kuze kube manje. Bayingakho abantu abangakungazi ukuthi ngiso this is me I have been hiding myself
behind makeups and foundation nama-wig. Those Brazilian hair zibekwe emathempelini wamandiya, the Muslim temples, banikele ngazo ziba ama-offering. Those Brazilian are defiled and they are cursed. Anyone ogqoke Brazilian, anyone ogqoke Peruvian, anyone ogqoke wig, those wigs are cursed. Nayo nami bengifisa sitholanga ichance, bengifisa ukuthi ubabdladla yenze le video. Awodwa ama-plastic agcwele ama-wig, you name them all. Awodwa ama-plastic agcwele iy'cathulo, awodwa ama-plastic agcwele iy'mpahla. Ngithe uNkulunkulu, for you I will do anything for you. Hayi, angeke noma uNkulunkulu angathi ibhidliza indlu ngizoyibhidliza. Ngathi for your kingdom, for me to enter, it's not worth it, bazalwane. Angiboni ukuthi yini into engangivimba ukuthi ngingene embusweni kaNkulunkulu. Sengihamba ibanga elide, uhambe nami isikhathi eside. From ebusheni uNkulunkulu ahamba nami, engisindisile. And into engimangazile, akakazi uNkulunkulu lezi zinto wazi-addressa. Wangiyeka, wathula. So mina I thought ukuthi ku right. Kanti uNkulunkulu uyibekele such a time as this. Ngenzeka ukuthi nawe zikhona izinto uNkulunkulu alibela kubonisa zona, ulibela uqinisa inhliziyo. Ulibela uqinisa inhliziyo ukuthi yo angeke. Ngangisho njalo ngithi angiziboni ngafaka ngamazipho. Alikho izipho bengingalifaki. Alikho. Khona le abathi iglow in the dark. Ngangifaka uglow in the dark. Ngelinye langa ubabdladlalele ingubeni. Wathi na ingubi yasha, wayilahlela le. Wathi ingubi yasha, ngathi akunangubi eshayo laba bdladla, ilento engifaka emazipheni. Ibizwe iglow in the dark. Uyayazi usisipinki. Besenze endaweni eyi1 yikahleka. Uyayazi umampinki. Bayibiza iglow in the dark. Ngisho ukuthi hayi cha ngiyabangena ngeglow in the dark. Ikhanyisa izikhanyisa ingubeni. Kanti ukhona uNkulunkulu uJesu okhanyisa enhlizweni. Bengifaka ama-changing color. Bengifaka ama-changing color. Khona le bathi changing color, ucobisa pink ichintshe ibe enye color, just one coat, mara ikwazi ukusitshintsha wonke amakhala. Ayidingi ukuthi ulibe one color, pink, and pink will turn into purple and purple into something else. Ibizwa changing color. And then you call that God. Into zama-China, things that are defiled. Izinto ezisingcolisa kwi-appearance. Namhlanje ibandla leyimangalise seyibonakaliswa neyimangalise besizibona kudala. No wonder ukuthi abantu namhlanje abasavuki. Abantu bafa waya. Leyimangaliso bekazenza ngale bandleni lase Jerusalem ngale kuzenzo azisekho because we are defiled. Especially us women. Khuluma nabo mama namantombazana. Khuluma nabo mamfundisi. uNkulunkulu ungenza umhlatshelo wathi kimi hamba uyobatshela ngoba wena you used to preach kuma conference and you defy you uthi uNkulunkulu ngingcolisile message. Okwaqala into uNkulunkulu angibonise yona, ungibonisa amazipho wamesha. Ungibonisa aqale waphuka wonke aphukile. Ngiwabona in a dream and then I ignore it. Okwesibili ngawabona emeltha ngathi umdoko and I ignore it, ngaqhubeka ngawayenza. Okwesithathu ngabona izandla zami zivutha and I ignore it. Zivutha ngaqhubeka. Ngelinye ilanga ngathi ngisabeka izandla lapha kulosisi ngenza amazipho, ngeza uvalo lingishaya la bengenza khona amazipho, ngaqhubeka. Kungithatha ukuthi uNkulunkulu angifake la bengangifake khona ukuthi angibonise ukuthi angidlali. Ngiserious ngalento. Ngabona ama-wardrobe wama-empty, icathula zikho. Emabondeni ngiye ngayisho indaba yamabonda ukuthi ngingumuntu othanda into ezinhle mthetho wami. Nasekhaya kwami bengifake ama-picture frame amahle, very expensive picture frames. Even the vases. Mangizibala zonke lezi zinto roughly zi more than 40,000 or 30. Amavasi namalona kuphela. Indlela bezisithixo ngayo kimi ngingabona ukuthi I'm in idol worshiping. Yilesikhathi sengasafuni zibanjwe. Angakutshela ubabdladla. Bengafuni zibanjwe bangakutshela abantwana bami bonke. There was a day la umfana wami ake wangidlalisa khona iFirstborn yami. Ubandile athi adlula ngakuya yithi
ayenza ngathi uyayiwisa ngathi mina ukuyiwise mfana wami lo mkholo wakho we3 months uzonginika wona ngoba le vasi iwetha lo mkholo. Ngingabona ukuthi senginezithixo. I-dining room yakwami beyingaklinwa umunye umuntu ne-sitting room ngoba nganginalento ukuthi mase baphula lezi zinto. Ngike ngafona sihambile noBabdladla singekho ekhaya. Ngakhumbula la bengikhona ngathi yo ngikhohle ukubatshela ukuthi bangabambi into zami. Bangaklini i-dining room ngoba bazophula lamavasi. Kanti angiboni ukuthi I'm offending God. Senginezinye izithixo. Ngoba anything ethatha indawo enhlizweni yakho oyithanda ukudlula uNkulunkulu othi wena angeke uphile ngaphandle kwayo isithixo sakho leso. Isithixo sakho leso. uNkulunkulu wangibonisa lamabonda empty. Wangibonisa lamavaza angekho, ungibonise wona aku dumping site wonke akatshiwe. Aphuliwe wonke ephupheni. Lama bruke esiwathanda kangaka, ibruko bengilithanda, bengiligqoka enkonzweni. UBabdladla bekanganayo inkinga. Akakaze futhi ngeke ngimcambela manga uBabdladla. Soloko ngashada naye akakaze manje uthi yena mina bengingazi ukuthi kanti abazalwane fanele sithina siyibandla singabantwana baNkulunkulu kumele sibukeke kanjani. Mina ngizisindiselwe manje, so the only image engiyaziyo yebandla yile. Njengoba sesifaka ama makeup yile yamacici uthi mina yinto engiyaziyo ngoba ngisindiswe manje. But mina uMamdladla ngiphuma kwi background whereby my mother for the rest of her life she never wore a makeup. Akakaze afaka amacici, akakaze wafaka ama-wig, akakaze wafaka ibruko for the rest of her life. And ikhona lento ukuthi uSathane asikhohlise athi ungaligqoki enkonzweni mara ligqoke endlini. That's hypocrisy. Ukuzenzisa lokho ubufarisi ngoba angeke bangabungcwele ibangcwele phela full time ngoba ubungcwele is a lifestyle. Awukwazi ukuthi ungaligqoke enkonzweni ngoba usaba ukuthi usenkonzweni mara kwakho ufaka i-tight uyaphushuzela and you are in the kingdom, you are in the presence of God. Nakwakho uNkulunkulu ukhona. Mangabe wena uhlonipha ngoba ula enkonzweni, mawula enkonzweni awulifaki ibruku mara mawukwakho ufaka ama-tight, ufaka ama-skinny jean. Lama skinny jean ebengiwathanda nami ngiwavuthisile. Angisenaneli one. Ufaka iskinny jean kwakho but ukhohliwe ukuthi you are in the presence of God. uNkulunkulu useyindaweni zonke ngezikhathi zonke. Akekho enkonzweni kuphela. Mangabe ungcwele ibangcwele 24/7, every week, every day, every minute ibangcwele. So uBabdladla akakaze wangikhuza ngoba vele isizathu sakhe siyazwakala si valid. Akayazi enye reference. Mina I have a reference of a mother who lived a holy life. Besingawagqoka amabruku ekhaya. Besingawagqoki mangabe usisi wami ukhona la uzongifakazela uyakwazi lokho. Ikate mina ngikhule ngumntana entombazana bomama. Umamami wayethi la kwami isigqebhi asigqokwa. Wayethi akunamali yami ezothengela abantwana bamantombazana igqebhi. Ngazi. Ngifunde eThutolisedi, iskate sami sesikolo ngasigotshelwa uye ngoba umama mazonda lokuthi ezikolweni kufaka izikate ezingaka. Ziwes manje. Akusinayi 3 uBabdladla 3 cm baba. Ingakhi? I0 point bani? Angiyazi. Bathi 3 cm mara lezi I think i0 point something. Sesila iskate sakhona. And then bezingakabi la but umamami wathi angeke ugqoke le skate la kwami. Wangigobela sona. eThutolisedi eFosloras kule class ebengifunda kulo mina bebangibiza inani ngoba iskate sami besidlula amadolo ngapha ngimfishane. Okwesibili bebangibiza umamfundisi kanti baya prophetha. Ngiyayithanda ke le gama bebangibiza ngale Thuto bathi mamfundisi. Why? Because mina yimi ngedwa eclassini bengifaka iskate esingaka. Because of my mother endlini. So a reference of what a godly woman looks like ngiyazele ekhaya. Akakaze wabhoboza uma. Akakaze wafaka amacici, akakaze wayenza inwele, bekashange original, akaqeda ayithwale. Njengoba mina bengithi angeke ngiyoguga ngimncane kangaka never. Ngeke. Hey sengamane ngibukeke ngigugile as long ngizongena ezulwini. Kuzongisizani ukuzuza izwe lonke bese ngilahlekelwa ukuphila. Uzuyosha bazalane ndayazi ukuthi inguna phakade. Uzuyosha inguna phakade, ushela ama Brazilian, ushela amacici, ushela imakeup, ushela amawiki, ushela amabruku, ama skinny jean. Uthi uBabdladla
Kunevesi la ngicela silifunde. uMatthew. Ngicela oliphethe alifunde. uMatthew 7 verse 13. Ngicela namhlanje kube khona olifundayo bazalwane ngesiZulu. Matthew 7 verse 13. Amen. Lithi ngale version engiyiphethe, enter by the narrow gate, for wide is the gate and broad is the way that leads to destruction, and there are many who go in by it. Verse 14, because narrow is the gate and difficult is the way which leads to life, and there are few who finds it. Ukhulumile kaningi umpostoli uDladla ashumela ngale verse. Athi indlela ekuphileni yincane, bancane bafiwe abantu abayitholayo. Athi eyekubhujisweni athi yitraffic, baningi abantu abahamba ngayo. Bese makaqeda athi woyiqaphela into ethandwa yiwo wonke umuntu. Ubo wazi ke ukuthi leyo nto leyo yindlela yeningi, and leyo ndlela leyo iyisa ekubhujisweni. So kulesikhathi esikuso qaphela ukuthi yini le abantu abayithanda kakhulu. Ngoba bazalwane eqiniseni lonke sesingamane sibe ku denial. Futhi sikwade ngoba nami bengikwada bakithi uNkulunkulu ubasebenzisile omama lapha kuma podcast. Bekhuluma yona le message engiyiphethe namhlanje ukuthi hayi bobo mama, khiphana amacici, uNkulunkulu akazifuni lezi zinto, ziyasingcolisa. Akekho umuntu oyezulwini ofake lezi zinto. Ngithi mina hayibo labo mama phela uNkulunkulu beka correcta bona, bekangasho kithi sonke. Inkani leyo. Na inkani iBhayibheli lithi is equals to idolatry. Ukuba nenkani isithixo. Kusho ukuthi mawunenkani ungahle ungangena ezulwini ngoba inkani on its own isithixo. iBhayibheli lithi is idolatry. Rebellion spirit is witchcraft. Uthakatha mangabe awukhuzeki lo lesono sokwambuka lokuthi mawukhuza ungafuna ukukhuzwa. iBhayibheli lithi is equals to witchcraft. So kusho ukuthi ungahlala ungangena ezulwini, ungangeniswa nje ukuthi awukhuzeki. Umntana nje ongakhuzeki. Mawukhuzwa kokwenu uyakholwa unoJesu enhlizweni mara uyadelela une-attitude. Umama wakho makakukhuza umqala phansi umise phezulu umtshela ukuthi ngangingekho nge-21st yakho. Kuneyibusise esingaveli kithi abafundisi esivela kubazali. Esifuna ukuthi umuntu azumzala azumuntu omdala. Kuneyibusiso angeke usithole ngama degree esifuna igama elithi uNkulunkulu akubusise. Ungafunda all you like and have your masters and your degree. Umangale awuvulekelelwa umnyango, awuqhashwa ndawo because une attitude. Yena lo gogo nalo mama nalo baba kufundisile labo bakhiphela isilungu esiphuma ngomngembobo zomjuluko. Namhlanje lo gogo bekathengisa amatamati ejulukela wena. Namhlanje umkhulumela isilungu esiphezulu. Azangakuza umuntu omdala. Uyasidinga isibusiso somzali wakho as a young person. Ungasindiswa mara umangale into zakho uNkulunkulu akazidedeli ngoba awumazi umuntu omdala. Ulate mangabe umamakho ubabakho ushonile uhlulekile mawusebenza yiko thina kwelethu ibandla. Angisho kwamanye amabandla ngoba abafundisi bayayikwatela le message. Angisho kwelinyo ngisho la. Thina abantu abasha sibafundisa ukuthi wonke umuntu omusho osebenzayo ungayilethi imali yakho ulibele ungithengela amabhek weGucci ungakazi uyithengela umamakho. Ngibafundise kanjalo wonke amantombazana bayazi. Ngathi ningazini la nilibele nithi mama siyabonga ukuthi usifundisile. Ukhohliwe ukuthi kunogogo bekakuthandazela wena. Uyile nto yiyo imithandazo kaMamakho hayi kaMamdlala. Ungithole endleleni wena. Ungazi manje njengoba namhlanje ufuna ukungithengela ibhek yeLouis Vuitton but awukazi uthengela umamakho. Ukuthi ningithathe ningisemasaluni ngibatshela ukuthi ngiyekeleni netso ningangenzisini inwele mangaba ukazi uzenzisa umamakho. Ningangibongini mina ningakaze nabonga abazali benu ngoba ngiyazi kahle ukuthi isibusiso senzisi kulabo mama. Sikulabo baba nobo baba kho bathi uyaphuza uthi wena hayi uyaphuza lo baba ophuzayo uloaded isibusiso mawungangikholwa hamba ubuza uNoah ube indoda eblameless engana sono phambi kwaNkulunkulu but wafikela isikhathi sobuthakathaka waphuza
elibele blameless. But uNkulunkulu honored the word eyaphuma isiqalekise saphuma kuNoah edakiwe ngoba God is a God of principle. Yena lo mzali omthatha kancane ongafundanga nalo baba ophuzayo angakhipha igama eli1 wena impilo yakho imenzi ngoba uNkulunkulu honored his principle. It's a principle to honor your mother and your father so that your days will be longer. It's a principle from God. So uNkulunkulu akanandaba ukuthi ikhishwa isidakwa. Isidakwa esubaba singaqalekisa ungayindawo wena ungashadi. Wasikhipha uNoah isiqalekiso. Qalekisa lo mfana wakhe. Lithi iBhayibheli laba bayithu babamba ingubo ngoba kufuneka akufuneki le generation expose ama weakness wabazali. Ukuthi ubaba akakukhulisanga akukuniki ilungelo lokuthi namhlanje wena uyamthuka. Thuka ngokuthi awungikhulisanga ungazongitshela wena bawukuphi sihuzuka nomama. Honor, respect your mother and your father ngoba mawuye ethuneni kulate akunasibusiso ethuneni. Isibusiso amagama. Udinga amagama wena wakagogo wakho wakababakho wakabani whoever wakukhulisile udinga amagama wakhe ukuthathi inkosi kubusise. Lawo magama lawo loaded ahamba indlela ende. Bathi inkosi kubusise uyobona kuvuleka iminyango ethusayo. uNkulunkulu aqala kuvulela iminyango. Ngamagama hayi ngevesi ngamagama. Inkosi kubusise. Hlonipha abantu abadala. Hlonipheni inceku zikaNkulunkulu. Mina ngikhungule ekhayeni ekwakuthiwa ungamthinta umgcotshwa. Abagcotshwa bakaNkulunkulu abathintwa. Kunama case namhlanje running from family to family, from generation to generation ngoba kunabazali emabandleni abahlupha baze bayofa forgetting ukuthi bashiya isiqalekise ebantwaneni babo. Sebafile 6 down kodwa abantwana babo basavuna into abangayenzanga. Ngoba kunabazali abathi mabafika enkonzweni bangakhonza kwadelelwa abafundisi bakhuluma yonke into abayithandayo. Mabasuka sebahambile emhlabeni bashiya ingane zabo ziyasafara as we speak ngoba umgcotshwa kaNkulunkulu akathintwa uthi touch not akathintwa. Ekhaya lasekhaya umama wayezathi akunamuntu ozohleba la kusindlu yokuhleba le ngakhuluma ngamagama abafundisi la waye hostela abafundisi asifundisa ukubahlonipha. Afuna umuzi wakhe ngingazi ukuthi njengoba enikela ngalomuzi wakhe enza umhlatshelo singadli thina abantwana bakhe athatha inyama amavorsi inkukhu athi ngiyenzela abafundisi nina nizozibona nizodla peanut butter. Namhlanje this is the reward. This is the reward. Ngaba ngikho mina if it wasn't for my mother and my father who taught me about God and the fear of God. Ukuthi uNkulunkulu uyasatshwa. Ya namhlanje sine generation ehluphayo. Bayadelela. Umuntu udelela azadelela umfundisi enkonzweni angitshela ukuthi ungazongikhethela abangani mina. Generation yamanje. Ingaki inkazimulo kaNkulunkulu ishiyile ngoba siweshiphelwa abantu abafaka izilite ezingaka. Uyaweshipha umuntu libele ubhizi uthi lesikhathi ayenza kanjalo uthi gara umoya welast ebandleni niyamangala kuyajolwana boba babashadile bajolana abantwana bajola yilo moya welast othi gara ke pulpit ngoba this is a holy ground, this is a sanctuary. Intaba lapho uNkulunkulu ekhuluma khona nebandla fanele kuvutha umlilo la manje masigibela singekho ngcwele lokungabi ngcwele kwethu kucima lo mlilo. Siyamangala zikho ibonakaliso nezimangaliso ngoba vele singcolile. Sigibele pulpit singcolile and besingazi ukuthi singcolile up until God showed me ukuthi you were defiled all this time. You didn't know ukuthi ungcolile bocabanga ukuthi une swag and when we fashionista kanti ungcolile. You were defiled. So sifanele sihlotshiswe ngoba ungcwele. Mangiqhubeke kancane bazalwane. So ngikhuluma nani bomama namhlanje ukuthi lezi zinto esizifakayo uNkulunkulu akazifuni. Nobody will see heaven. Kuze kwamele ukuthi ngixolisile la kubomama mhlamba ngiphinde namhlanje kulabe bebangekho. NgoLwesibili bengenza inkonzo yenhlambuluko. Ngixolisa kubo bonke abomama la inkonzweni nabo bonke abomamfundisi ema conference la ngashumayela khona uFirst Peter 3:3 lithi ukuhloba kwenu makungabe kwangaphandle kuphela kokwala ukuyinwele nokufaka igolide nezimpahla mara makube umuntu osithekeleyo wenhliziyo ohloba ngomoya wobumnene nowokuthula. So mina I used to twist that verse
so that they may feel bayabona ukuthi ukitaza abantu banikeze le message le ekitaza nayo bese ngithi kuba hayi mara bomama mina ngicabanga ukuthi uNkulunkulu hayi ukuthi akafuni ukuthi sibe bahle. uNkulunkulu akanankinga nokuthi sifaka ama-Brazilian nama-makeup. Lungisa inhliziyo makubalance ngaphandle nangaphakathi. Noma ungaba muhle uya understand uNkulunkulu thina omama sithanda izinto. Khona manje manganibuza la ngathothi akusiyimngedwe enginenkinga yeziqathulo. Ngithi ake bonke abomama banama-pair more than 5 ake nisukume ngiyosukuma isonto lonke. Bosukuma isonto lonke la. Akusiyimi ngedwa onalesithixo seyiqathulo. Thina omama nje siyahlupha ezinye sizifaka ngamafastera. Why ufihla kanti into right ufihlelana why uyosithenga uthi angifuni lo baba ngibone ngizosikhipha lo kuyaloke nami bengenza kanjalo ama-plastic wathi ngithi hayi udladla makabuya ngicheke ukuthi Christ la ingakuphi ngithi akekho bese ngithi tshope nginamahloni ngoba ngiyabona ukuthi lento engiyenza yi wrong mara ngikhona ukuyivimba seyisithixo. It's covetousness. Yeah, no one will see God. Nalo moya wokufuna izinto hlala ufuna njalo wena uyafuna unamadina setha u30 mara usathenga enye mawudlule phepha uthi hayi le plate eligrey anginalo yazi awuboni nokuthi wayafana. Bengenza njalo mina nginama plate amaningi hayi mina I'm an extremist. Yonke into yami is very extreme. Ama plate lapha inhlobo ngeinhlobo ngithi ngibheke mangise town ngithi babudladla yazi engishade nendoda engahluphi bakithi. Hayi akahluphi lo baba. Uye futhi bekangikhapha. Korkorti ngemall every week emall ngiya kayi2 ngeviki. Phansi phezulu ayikho imall engayihambi. Mawusathi ngibone la Eastgate sengisesentini. Mawusathi ngibone esentini bengancane mina ukudrive ngihambe ngeMendin Park ePitori. Ngithi kunento engiyibone ePitori babudladla ngicela uyeke asambe ngeMendin Park. Mawusathi ulalela nakuya Africa Mall. Sengise Africa Mall awungikhaphe babi. Africa Mall bayezingami. Angisho mina ngifashionista. Ngumama wodumo. So ngikhaphe babudladla siya Africa Mall. Ngiyothenga lezi zinto. Angiboni ukuthi ngiboshiwe usathana uyangibopha ke manje. Uyangibopha ke manje. Ngizithanda kakhulu manje sengine addiction. Wonke umuntu one addiction la uboshiwe. And mina benginale kuthiwa i-shopping addiction. Anything that's when awusakhona ukuyicontrol iyakontrola. Ama-drugs, utshwala, i-shopping, i-sex, pornography, including the internet. The social media lento ukuthi uhlala usefonini wena mawuvuka awuthandazi uthi uvula amehlo nje ngathi uvuswe iphone so uthatha iphone awukakabongi noNkulunkulu for a day mara so busy efonini. Ngizontshela namhlanje ukuthi leyo nto leyi addiction in biblical terms it's covetousness. Maningi ama addiction work khulume ngayo babudladla bese ngiyibhalile kule information baba work ukuthi nje wena workaholic. Size sipha amagama amnandi we-psychology workaholic, alcoholic, and le gama lokufaka esihogweni my God, alcoholic, pornography. Mangabe wena njalo efonini ufuna ukubuka bobaba bosisa abangqunu nabobhuti abangqunu igora. Yeah, izono zamanje akudingi ukuthi uhambe uyetshwaleni uwedwa usekamereni ubukela ifone you are being defiled ngokubukela lezo zinto so ungcolile. Food kunabantu nje abanomhobholo lo mangalisayo. Udla kaqedi udla noma ngalambanga. And isono leso. Lithi iBhayibheli singahambi ngokudakwa nangokuminza. Lokuthi nje wena ilanga lonke uyadla uthi uqeda ukuphuza ijuice wenza itiye, mawuqeda ukuphuza itiye uphuza amanzi, mawuqeda ukuphuza amanzi uphuza amahewu. Udla ithusilayo uyifaka ijam ufaka ipeanut butter. Uthi hayi man ngathi angikho right ukhipha iroll ufaka iviyana wenza amaqanda akakapheli ne-hour after hour wena uyadla uthi hayi man yazi angisuthi kahle kunaleyo nhlobo leyo ngisuthiswa ipapa kuphela so ubonda ipapa asikakabi empty nesisu so ubonda ipapa. Wonke lama addiction. Okwesibili ngibone ibag yemali iwardrobe yami bekune bag eningi inama 200 ama 100 rand. Ngiyibone ephupheni ngajabula mara mangivuka ekseni ngithi hayi man waye uNkulunkulu ngangiphi imali uJesu abuye mara hayi phela imali angiyidingi ngo kanti hayi uNkulunkulu ufuna ukungibonisa ukuthi wena ungistriphile bazalwane ngifuna ukhiphe yonke le mali lapha eaccountini yakho. Yabona lezi zinto othi uyazisavela lama project obuthi uzowayenza manje wayeke ngasawayenzi thatha yonke le mali uphisane ngayo athi khiphe yonke account yakho ube u0 ngayikhipha. Ngithi kusho ngayikhipha bazalwane ngaphisana
wathi yonke njengoba bolibela udala uyibeka uthi usafuna ukwenzani wenzeni asikho isikhathi sokwenza lawo ma-project wakho manje ngisemsebenzini khona uJesu uyabuya yekela lama project obusy ngawo le mali onayo akube khona abantu abasizakalayo ngale mali ingabi isithixo sakho uthi ningekhonze mina nikhonze nomamona isithixo semali imali ayisisono mara ukuyithanda isono ngoba iBhayibheli lithi kumshumayeli 10:19 imali impendulo yakho konke imali impendulo but ukuyithanda isono ungayithandi it's a resource uNkulunkulu akunike yona ukuthi siyisebenzise sisela emhlabeni mara mayingakubusi ungathi mawuphethe 210 rand unikelela uNkulunkulu bese ushafe i200 ubambele 10 rand ushabanise kanje uzoyifakala uthi you deserve the best you deserve the best you deserve the usho kuNkulunkulu nge10 rand mara upayinte i200 lapha ebhekini usuke sewuqalile ukuyithanda mangabe wena sowazi amakhona wesikhwama sakho kanje ungabhekanga uyazi ukuthi 200 ila 100 rand ila so awusabheki ngoba vele uyihlele kanjalo mawusuka kwakho ukuthi angeke ngikhiphe i200 awuthi ngikhiphe leyo yokugcina encane khiphe i20 rand unikelela uNkulunkulu umamona loyo mangabe wena uyakhona ukwenza noma yini for ukuthi uthole imali uhambe wena uthi angamane ngithengise ngomzimba umamona loyo ukuthi wena uzothatha abantwana bakho bamantombazana uthi anihambeni nohereza manohereza intanga zenu ziyazama kunabo mama abanjalo ningazongikhamisela la nithi nizodlana hambani nohereza use what your mama gave you hambani nohereza tshela abantwana bakho bamantombazana makaphuma umama othi uyakhola simaza akholwa le nkonzweni mara ngale ukhapha umntana wakhe intombazana umkhapha ekliniki akamtshela iqiniso ukuthi uJesu uyasindizwa mind body and soul akudetoxe uyekela icontraceptive uyintombazana awukwazi ukuthi usindisiwe intombazana usafoli iline ama contraceptive wenza family planning for what for who you are saved you need to sanctify yourself kulama contraceptive owasebenzisayo Mama uyakhola mawuthi umama okholwayo usaba uNkulunkulu mtshela umntana wakho wentombazana ukuthi lempilo mntanami izogcinisa la uzongcwatshwa ungamnika ama condom uthi hloma mntanami hloma bamba hloma umhlomise ngoba umhlomisela ukumkhapha ethuneni and awumkhapha ethuneni kuphela asharele esihogweni umntana wakho makayenza into ezirong makazenza umkhuzile ungaphatheki entweni ezirong ezenziwa umntana wakho makazenza umkhuzile mangabe uyajola athi umzimba wami Lord this is my ayisho government isho kanjalo my body my choice this is the temple of God sanctified you can't say your body your choice usho itempeli la kaNkulunkulu elihlala umoya engcwele phakathi kwakho cabanga uyajola ujola nomoya engcwele into esizibonisa umoya engcwele uphuza brutal fruit uphuzisa umoya engcwele uhleli phakathi kwakho ubhizi hayi le brutal fruit imnandi yo phuza isavana uyakholwa umoya engcwele uphakathi kwakho the temple of God abantwana bethu bamantombazana babomama from now on isikhathi sincane siphelile nama bambe ngibathengela ama hot pan ngisitshela ukuthi hayi man masiye eDurban phela ngeke nathibe ngathi amanani manje yabo bathengele lama short angaka la wadabukile la ngisitshela ukuthi hamani siye eDurban sobe sigijima eSantini asinogijima ngegate ezingaka eSantini until sinobabudlala sashunyayezwa ama-Muslim le Durban siwabone eDurban le hayi eDurban khona indawo besiye kuya ngazi kuphi uthi babudlala bheka ama-Muslim bangithi ngiyawabheka ngithi ayisuka amadoda yile nto engabe yenziwa yitho omama abakholwayo yoswimwa abazikhiphanga ngazi bazibizana into zabo amehla angakavele kancane beyoswima bafake zona le impahla zabo abafakanga abomama abakholwayo bese babona ababhushuzela bangaka bana 80 bafaka amalona can you imagine marumama bona 50 ngathi nami nje ngiyasaba ukufaka iswimwele le niyayazi ngisho bomama le ebikini le yabona le ebikini le ebra kwakho mawugeza uthi hey valani mara wena uphushuzela ngayo so ebeach uthi mara kwakha ufuna bakubonele mara uyahamba uyobonisa izwe lonke eDurban usitshela ukuthi eDurban uNkulunkulu ukhona naseDurban naseSantini uNkulunkulu ukhona naselwandle uNkulunkulu ukhona
uvala umnyango hayi wena hayi vala ngiyageza ha mawungababona eDurban bona laba abakholwayo siyabaza ngisho siyahlangana le ubabona bathi hayi mfundisi hayibo yena lo mama la esontweni ufake umkhakhabula weskate esingaka ucabanga ukuthi ungcwele ngokuyifaka esontweni kanti kufanele ube ngcwele naseDurban lapha emswimeni ube ngcwele ungavezi nje ngoba hayibo bazalwane insizwa kunale style bengikhuluma ngaso lesokubekela amabhruko la kuveli andi ibhruko lila ukuthi leso style leso saqala emajele ngale USA. It's a sign for the wifeys in the prison cell, male cells. Ukuthi mangabe ngifuna ukutshela the other guy ukuthi I'm available for sex, I must show him by begi bhruko la. Malila uyazi ukuthi I'm available. So it's a spirit of lust. Namhlanje sekugqokwe endlini kaNkulunkulu ubona bona insizwe zithi ziyakholwa. Zenza yona lento. Zibeka amabhruko la mara bayakholwa. Iandi yonke ingaphandle. Uthola insizwa zifaka amabhruko angathi painty hose. Umuntu uhluleka nokugibela istepisi. Ngoba vele khona like lamdabukela la ugibela kanje. Gibela kanje. Ngoba anything can happen. Asikwazi yazi umuntu makangagqokanga kahle kuvele kuphazamiseke iworship yonke. And khona uconnecta ulibela ubayilekisa amehlo ubhizi uthi ubheka uthi maruve ukuthi hayi ngiya disconnecta manje. Ya disconnecta. So kusho ukuthi nayo iworship fanele bathi rearrange ama wardrobe wabo. Babheke ukuthi yini ekufanele igqokwe kulesikhathi samanje ngoba kungahle lokho kulingcolisa ibandla. Lokuthi worship abantu abaphethe into kaNkulunkulu ekufanele bale ifoundation kube yibona who are defiling the church ngepresentation nje kuphela bengasho lutho bengagqokanga nje bengahlotshiswanga ngobungcwele sekuphelile njalo ngebandla ezinye izimpi sinqotshwa ukuthi asikho ngcwele. Alikakapheli babi awalami oriseliphelile. So ngikwenzile nambazalwane ngabatshela abomama ema-conferenceini ngimbonga uNkulunkulu ukuthi izolo ngeke ngathola ithuba ngaye Soweto ku podcast ngoba bekufanele ngidlulise le message and ngiapologize futhi for deceiving them, for not preaching the truth yalezi zinto uNkulunkulu ayishoyo. iBhayibheli mawufunda ku 1 Thessalonians 5:23 lithi uNkulunkulu nguye osingcwelisayo. Ngokuba yena uNkulunkulu wokuthula yena uqobo lwakhe makasingcwelise ngokupheleleyo ukuze singabi naqala ngokubuya kwenkosi yethu Jesu mind body and soul. So mangabe uNkulunkulu usingcwelisa ngaphakathi kusho ukuthi nelingaphandle lethu. Uthi umpostoli makayibeka uthi mamdladla besizo rapturewa sonke si rapture ngoba icondition yeinhliziyo zethu zi right, inhlizweni si right. But forgetting ukuthi ukuyongena ezulwini fanele siqale egateini. And egateini kula bekuzoba nenkinga khona. Ngoba nami ngumamdladla bengizazi ukuthi mina ngumama oright, mina mana into eziningi ngiyazama ngiyalwa nami ukuthi into eziningi ngingazenzi, iBhayibheli ethi ngizenze. Ngiyasubmit ekhaya, ngiyamhlonipha ubabdladla ngoba yenye yezinto leyo. Ukuthi sicheke ukuthi kwakho umama onjani. Ngoba iBhayibheli lithi umbuso kaNkulunkulu Romans 14:17 ngokuba umbuso kaNkulunkulu akusiwana ukudla nokuphuza but it's righteousness, love, righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. If awunazo lezi zinto eziwu3 you are not ready. Awunazo into zombuso, into ezikwenza uqualify. Righteousness is what is expected from you between you and God and people. Lento ukuthi anginandaba nomuntu mina ngisithandela uNkulunkulu, it's a wrong concept of a gospel. Izogcinisa esihogweni. uNkulunkulu usebenza ngabantu. When you submit to your husband, you are submitting to God. When you submit to your husband. Yabona lento ukuthi sikhohlisane nalamalungelo wethu, angeke sizwe ngabo baba thina. Ngeke, we are here to fix the country. Uyoyifix country but uyogcina esihogweni. Uzoyifix country mara esihogweni kona kuyayiwa. If up until now wena kwakho usadelela umyeni wakho
azathi umpostoli mangabe umyeni wakho umbiza ngegama kwakho ungazongihlonipha mina la. Le treatment oyinikeza ubaba wakwakho lenginike yona. Mangabe ubaba kumbiza ngoJoe, mawufika la ithi Mlamuli. Yeah, ngoba ukuzenzisa lento ukuthi kwakho ubaba wakho umbiza ngegama umgagule mara mawufika la uthi Nceku. Hawu Nceku kaNkulunkulu baba. Ukuzenzisa lowo, that's hypocrisy. Akusubungcwele lobo. The day uqala uhlonipha lo baba, the day umazi ukuthi uyisivalo sakweliphi ibhodo, so uqalile ukuba righteous. Mangabe ubake amakheke wena uze nesikhafthinikazi lana ishintshisane, abanye babake ama queen's cake, abanye babake amapitori. Ungakaze wabakela ubabakho. That's hypocrisy umyeni wakwakhe I mean. Ukuzenzisa. You are unrighteous in the eyes of God. Ngoba uthe submission athi nithobela amadoda enu. Start with your husband at home. Submission starts at home, not in the church. Umnika indawo yakhe. Submission means let the husband lead. Nabantwana kanjalo bathobela abazali. Ngoba akekho umuntu ofanele angathobi la. Ukuthi yonke lento ibuyele emgqeni, fanele sibuyele kuma basics. Ama principles kaNkulunkulu so that siz align kahle. Ukuthi while the church is submitting to God, to the Lord Jesus, kuyehla na kuma family. Omama bahlonipha obaba. Abo baba nabo baphatha bomama kahle. Ngoba submission is not a one way thing. It's a two way process. Uthi nithobelana ngokumesaba uNkulunkulu. While when you respect the husband, you submit. Let the husband love the wife. Bathandeni bo baba. Ma umthanda kulula ukuthi usubmit umuntu makakuthanda. Mthande. Sithande nabantwana bethu usho kanjalo kuThithu 2 verse 4 uthi omama badala mabasiphathe ngokufanele abangcwele. Mangabe umama umdala nami ngikuleyo category, siphathe ngokufanele abangcwele. Ungabi isigqila sewayini mangabe umama osaphuza manje, you are not righteous. Bangabi ngabahlebi mangabe umama uyahleba, you are not righteous. Babe ngabenza okuhle. Okuhle okuphi? Siza abantu, thanda abantu. Qala kwakho, love your family. Hlonipha ubaba wakwakho, thanda abantwana bakho. Abantwana bakho bamantombazana bangayozilahlela kubo sugar daddy. Ngoba uthando lokuqala lentombazana litholakala kubaba. So lento ukuthi bafune babe nale desire yokuthanda bafuna ama blesser ilokuthi uthando alikho ekhaya. Oh baba, make time for your girls. Hamba nabo bayise bahamba nabo bakhiphe uhambe nabo. Be there for them because they are longing to have the love of a father. Uthi laba bomama abadala bese bafundise laba abancane. Omakoti labo athi sibafundise ukwenzani ukuthanda amadoda abo nabantwana babo. Babe ngabamnene abamhlophe abaphatha kahle amakhabi homemaker nabathobela amadoda abo. Yilabo abancane labo. Noma ufundile thobeka mawufika kwakho awusi CEO, awusi principal, awusi teacher, mawufika kwakho you are just a wife. You need to submit. Ubaba wakho makafika lapha njengabantu bahlala bangibuza manje mamdlaza lapha kwakho nenzani niyashumayela. Hayi ashumayela umpostoli ufuna ipapa. We are husband and wife ufuna ipapa. Mele ngipheke. Hayi ukuthi masifika lapha sithi hayi baba umuzwa njani uHabakuk lapho. Bese umpostoli athi hayi mama uGenesis uthi hayi masifika ekhaya we are husband and wife. I must be a wife. Hayi uma mfundisi angisup Pastor G. Mina kwami mangifika kwami ngunkosikazi kampostoli. I do everything that this man wants. Yeah, usho njalo 1 Corinthians 15. 1 Corinthians 7 verse 35. Ukuthi omama bashadile uthi umsebenzi wethu to please our husband. Fanele wazi ukuthi uthandani, uthanda ukudla okunjani. Unake ukuthi don't compare him. Abo baba bafuna ukomparwa. Don't compare him ulebele uthi why ungafani nobani? Owakho lo accept him the way he is. Enye into abayithandwa is acceptance. Akekho umuntu ofuna ukushada libela shintshwa. Balibela bakutshela ukuthi hayi why ungafaka ukuthi yekela ukuthi ungafaka ukuthi ngikuthanda so na mangabe izinto angizithandi so don't try to change me.
Mina ubaba Dladla umZulu Zulu waseNatali 100% Zulu. Phaqa. So lokho ngashada naye sina 20 years sashada. Yabona ukuthi lo mshado blessed kanjani? Sina 20 years sashada. Akakaze ngabona ngathi uNkosi ngaze ngashada neNzulu enzu. Akakaze wafaka iphinifa iapron le yabo baba yabona le sancedisana ekitchen sapheka. Yabona mos le generation manje kuyancediswana umunye afaka iapron yabona umunye aphile yabona umunye uDladla akazingeni leza akeze akazibhalisi akazibhalisi uDladla akakaze wangithengela amaflower athi tada umZulu 100% Zulu akawathenga amaflower noma sewuthanda ningabathengela bonke kuyosala uDladla yedwa Zulu mara ngiyam understand kulobu Zulu bakhe unayo ilanguage yakhe yokungibonisa ukuthi ngithi kuwe ngiyakuthanda ngalendlela le fanele ngazi lendlela yakadladla ungalibela uthi why ungangivulela umnyango omunye bathi wathi why ungangivulela umnyango asho kubaba wakhe kanti vele lo uphukelwe ihandle njengoba bavulela lo mama umnyango uvuleki mawungaphandle uvuleka phakathi so yena ubona bavulela lo mama next door uya kulo baba uyambona ubaba ngapha next door uyambona umama ngapha bamphethe kahle kanjani bamvulela umnyango kanti akusiloko isivala sinahendlile so lo baba bekavulela lo mama ngoba ukuvuleka phakathi ngaphandle kunahendlile yekelana ukopa fundo wakho yazi yena harata papa ne umetsetse papa ne ungafuni umenza isushi akayithanda isushi ne yeah you must understand him ukuthi harati sushi urata papa wetse papa ne harata dibindi nje kanti tate Dladla umetsetse dibindi za haye ne nami ngiyazenza ibindi lapha ekhaya udla ibindi lo baba udla ipapa umZulu ngithi sengiyaqeda bazalwane kulesikhathi esikuso bazalwane kuhle ukuthi simlaleleni umoya kaNkuluNkulu ngoba ngiyacabanga ukuthi baningi abantu uNkulunkulu useqalile uyaziveza kubo kunobufakazi obuningi la enkonzweni omama besho ukuthi hey mina bengithi ngiqhinile last week ngathi ngiyangena la enkonzweni ngeva kunento engathi ngibamba ikhanda ngithi so wavele wabona ukuthi hey kusho ukuthi nalomqhino lo engiwenzayo ukho right so lilalela iphimbo likaNkuluNkulu mlalela umoya ingcwele ukuthi uthini kuwe kuningi bazalwane kunomunye umzalwane uthena uphuphe vele kuyi-rapture marasele uthi angikhalanga kanje mama wathi uNkulunkulu usali le bhruko olifakile bekafaka ibhruko eliblack nehili ephupheni waphuphasele uthi ngangikhala lento engasuki phansi mangithi hawu Nkosi yami ngasala kanjani ku-rapture ngathi uNkulunkulu uyakuthanda ukubonisile ukuthi bowuzosala ngempela and usaliswa ile presentation yakho your appearance is wrong your appearance is defiled sizithathile ke bazalwane zonke lezo zinto sengiqedile sizithathile zonke izinto uNkulunkulu angibonise zona sayi manje sinomsebenzi ukuthi fanele siyishisa amavazi sesiwaqapile siwaqapile sawashiya lapha ngaphandle sashisa okushiswayo so ngisho ukuthi ngishise fanele ngishise iqathulo angaze eziweta malini ngishisa amabhek ogusho prado gas ngoba yizo zonke lezi zinto uNkulunkulu athe ziyasingcolisa zivimba iflow yakamoya ingcwele akunankazimulo kudala yahamba fanele mawucabanga ukuthi wena ulahlekelwe wait until you see me few clothes ngisele ngezi few ezingasiya ama brand name nakhona kusho ukuthi ngazenze kwaba ngcono ukuthi kwaba khona ezi few ezingasiya ama brand name but the rest of the brand name ziwumhlatshelo. On that very same night master to ukuyikhipha abuye uNkulunkulu ephupheni ngiphupha ngathi singaphandle silapha ekhaya la ngizalwa khona so ngathi mangiphuma ngaphandle abantu abekho ngithi hayibo irapture seyiyenzekile kanti abantu bahambile mangisasho kanjalo ngisamile ngivele ngizwa ngithathwa umoya nje ungiphakamisa ungithi mangiphakamisa ngiyaphezulu ngivele ngiyephezulu bazalwane ngivele ngifakwe olwandle ngibhabhadiswa olwandle ngifake nje olwandle kuthiwe nje ngikhishwe on that very night kanti uNkulunkulu uyangitshela ukuthi you have been sanctified. You have been sanctified. I've been sanctified. And I'm proud to say so.
ukuthi ngambe noNkulunkulu isikhathi eside ngingazi ukuthi ngingcolile. Cabanga ukuthi ngiright, ngenze yonke into ngiyenze yaba right. Ukube bekuya ngokuthi uNkulunkulu athi asizingcweliseni, kusho ukuthi ngabe sonke siyaye esihogweni. Besizongena esihogweni singazi. Ngoba nami bengicabanga ukuthi ngiright. Ngicabanga ukuthi ngisentandweni. And ngisho ukuthi I have done everything lento uNkulunkulu athe ngiyenze. I'm submitting. Ngiright, abantwana bami ngibakhulise right ngoba yenye yezinto bazalwane. Let us teach our children God. uNkulunkulu ukhishiwe ezikolweni, ukhishiwe ku government. God is nowhere to be found. And uNkulunkulu wama generation is a God of families. Ifamily government kaNkulunkulu. Everything must start at home. Lwela ukwenza kahle kwakho. Qala kwakho mangabe bongakaqali ngiyanincenga bomama bobaba abantu abasha lezi zinto engikhulumela sithatheni serious ngoba yizi izinto ezisiqualifyisayo ezisenza ukuthi sibe righteous with God. Yizo zonke lezi zinto engizibalela ukuthi asiyoqalana emakhaya bazalwane, it's not too late. Lesikhathi uNkulunkulu asiphe sona asisebenziseni ukwenza kahle nokuzi-aligna. Hallelujah bazalwane. Nabo mama ngicela ukuyigcizelela leyo bomama. Ungasabi ukuthi wardrobe abantwana bakho, mina abantwana bami wardrobe yabo ngiqalele phansi. Angifuni ukuashara abantwana bami esihogweni. Angifuni ukuba-asharela esihogweni, sebakhulile manje. Wonke umntana ongakakwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle uyaya ezulwini. But the soon sokwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle, that qualifies you to hell. Noma ungathi wena mina ngimncane ngina 13 uyaya esihogweni, ngisho uyayazi into right ne wrong. Una 13 ma una 12 uyaqualify ukungena esihogweni ngoba uyakwazi ukuhlukanisa into right ne wrong. Le ingane ezincane lezi abo 1 2 3 ingane esisanda ukuvela yize ziyongena nje scot free ezulwini, azikakwazi ukuhlukanisa lutho, azazi lutho. But ma uyi teenager la so ukhulile nje ukwazi ukuhlukanisa izinto into right ne wrong, then you can go to hell. Lama brand name enwafaka yabo Reebok, abo Adidas, yonke lamagama lawa ama brand name, those things are being defiled from the pit of hell, une factory from the pit of hell. Ba manufacture lezi zinto. And uSathane uyazi ukuthi bengizobabamba, uSathane bekafuna ukusibamba ngento eyi1 ukuthi ngifuna ukuthi mabafika lapha ezulwini basitshela ukuthi hayi thina message repentance ishumayelile, si right enhlizweni, because iBhayibheli lithi the accuser. uSathane is the accuser of the brethren. Usathi 2 years lapha bathi mamdladla vela ngivela. Avela uSathane athi hayibo Nkosi ungena kanjani lo mamdladla wakho unento zami. Athi uNkulunkulu ziphi? Athi from head to toe. Nangu ufaka iBrazilian into zakhe. Nangu ufaka amacici uyaqwebezela into zami lezo. They are defiled from the pit of hell, but we don't know that. Ngoba sicabanga ukuthi thina sifuna ukubelonga, sifuna ukufana nalabo abasezweni. Athi enye athi ugqoka amaPrada namaGucci into zami lezo. And for that noma ngabe bebathi ngenze kahle kanjani, ngabe mina ngiyasha manje, ngabe ngisesihogweni, ngabe ngina 5 days ngisha, nina ngishaya izandla ukuthi hawu si amaqhawe ahambile kanti ngale angisiqhawe. uNkulunkulu akasize bazalwane. Ayikho into engawetha ukuthi uze uthengiswe ngomphefumulo wakho. Uyotsha inguna phakade utshela izinto eziphelayo. Kuzokusiza ngani ukuzuza izwe lonke ulahlekelwe ukuphila? It's not worth it bazalwane. Mina it was painful, bekubuhlungu. Iwardrobe angazi ngiyivuleka ingakhi, ngilibele ngifuna strength, ngikadarisha strength so khipha le impahla ngiyoyishisa. Expensive clothes and ama perfume, even the perfumes. I just bought perfume, the Gucci Bamboos, the Coco Mademoiselle, you can name them all. Those were the perfume ebengiyigqoka mina. Ngizilahlile ngiqeda ukuzithenga, ngilahla ama foundation amasha. Asema plasticini, ngilahla ama eyeshadow, ngilahla ama lipstick. Even the lipstick ningibona nje ngiplain. Kunomzalwane othe hayi cha so khonze assemblies, ngathi haleluya. Wathi hayi cha so iassemblies qobo. Kunomzalwane obeqeda ukungicompliment athi hayi mama cha uyi-assemblies. Ngathi uNkulunkulu angasisiza. Kulomzuzwana sinike wona bazalwane, uyasithanda, usihawukele, usizwele. Asimbongeni uNkulunkulu ngaloko. Sizocela ukuthi worship sisukume sonke ngalesikhathi esikuso. Sinikezele kubaba wethu uMpostoli uDladla. Amen. Mau silu gise
Ake sikhulekeni sonke bazalwane, ake sikhulekeni sonke sizilahla kuNkulunkulu siphenduka kuye egameni lenkosi uJesu. Baba siyabonga, siyakudumisa, siyakubabaza, wena wedwa uyasithanda Baba. Sibonga ukuthandwa nguwe, sibonga Baba umusa ukuba uzamkhule kithi ngalendlela egameni lenkosi yethu Jesu. Thando lwakho liyamangalisa, thando lwakho liyamangalisa empilweni zethu. Elithizu lwakho, while we were still sinners, Christ died for us. Siyabonga Baba ukuthi usihlelele ukuthi ngelinye ilanga siyakubonana nawe, ngelinye ilanga siyokubona face to face. Sizeke ibandla lakho, siza abantwana bakho uNkulunkulu wethu namandla onke. Sibonakalisa uNkulunkulu, sambule Baba unguJehova, sambule ungumnini mandla onke, sambule Baba unguNkulunkulu wamandla amakhulu, isiphephelo sethu nenqaba yethu egameni lenkosi uJesu. We worship you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyakholwa ukuthi ukhona enikufundile. Sibonga ukuthandwa uNkulunkulu. Bengisho ukuthi siyabonga ukuthandwa uNkulunkulu. Serious kakhulu le ndaba le bazalwane. Egameni lenkosi uJesu. Uma uMamdladla role model yakho, makaqhubeka abe role model yakho. Eseshintshile. Ungasali le emathuneni. Ngoba manje awusanamuntu ongamkhomba wena. Ngoba before bowungavika ngaye. Manje uzokhomba bani? Sibonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi asenzele lo musa. Sikwazi ukusondezwa ebukhoneni bukaNkulunkulu. Cela ukunikeza ithuba ukuthi omunye nomunye hambe ekhaya. Check your life. Akekho umuntu engamthinti lento ophilayo. Hamba uyohlola ekhaya. Bheka impilo yakho. Lungise la kufanele ulungise khona. Ngoba asazi bazalwane isikhathi singakana. Cela ninga-relax. Asazi lo musa esiwutholayo ukuthi umkhulu kangakanani noma mude kangakanani. Kodwa kumusa ukuthi uNkulunkulu asibonise lento. Esapostpone ukukhala kwecilongo. Bona uJesu semnyango bazalwane. Yena useduze. So ke ngiyacela ngegama lenkosi uJesu. Akumangazi ukuthi ama temptations amaningi abheke kubantu besifazane. Akusisimanga leso. Yilento vele esiyibona kuGenesis chapter 3. Because isitha siyazi ukuthi uma singakwazi ukunqoba umuntu wesifazane, owesilisa unqotshwa owesifazane. So uma uSathane efuna indoda ulungisa umuntu wesifazane. So ke siyambonga uNkulunkulu ukuthi asisize. Nami nginama adjustments wami. Kodwa lezi yena azibala namhlanje zakhe zangibamba u2016. Uthe make esho manje wathi sengiyak understand awufila kanjani. Ngoba 2016 ziningi izinto uNkulunkulu angiyekisa zona. Waze wa-emptisha nezimpahla. Mhla ngiqoqa amasudu ngangikhohliwe ukuthi iSaturday. Ngabona ngakusasa ekseni ukuthi anginampahla zokugqoka bakithi. Yena ufuna ngizoshumayela. Ngoba inhliziyo yami yayibambekile ezimpahleni. Ngicabanga ukuthi uhlonipheka ngcono mangabe uyadura. Sengikhuluma nabantu besilisa ke manje. Ngangicabanga lokho nami. So uNkulunkulu wangiemptisha yonke lento. Thatha wonke lamasudu lawo uyonikela ngawo. Ngakusasa makufanele ngize enkonzweni ngayothola iwardrobe ayinamasudu. Ahlangana nebruku elidala engangilifaka eHigh school. Uyalicabanga ukuthi lidala kanjani?
Kodwa lalisangilingana ngoba ngangiluzi weight. Ngadonsa lona ngoba yilo at least lingathi lingcono liformal. Nebhantshi engangilithenga ngiseyinsizwa. Eza ngazo la inkonzweni. Emva kwaloko kwafanele ngiyofuna amanye. Avele ngayofuna the cheapest. Ngoba uNkulunkulu esengishaye ngalento. That's why ngithi wonke umuntu uyafika la. Wonke umuntu uyafika. Khona into oyithandayo. Alikho ivese lisikhuthaza ukuthanda izinto. Uthe uyithanda inkosi uNkulunkulu wakho. Hayi yonke inhliziyo yakho, yonke ingqondo yakho, wonke umphefumulo wakho, wonke amandla akho. Thande nomakhelwane. So uthando lwethu kufanele luye kuNkulunkulu luphindele ebantwini. Hayi ezintweni. So ayikho neyodwa into la emhlabeni okufanele siyithande. Kodwa inhliziyo yethu yabambeka. Isikhathi lesi sokuthi ulwe nawe manje. Ngiyacela ukuthi ungayithathi light lento. Uyithathe very serious ukuthi manje izinto onazo noma uNkulunkulu engashongo ukuthi zilahle ngoba ezinye izinto azikho wrong ukuthi unazo but the problem ukuthi uyazidanda. Angazi noma uyazwisisa. Yes, that's why lezi ayilahlile ilezi vele ezinomoya. Kodwa kunezinye azilahle ngenxa yokuthi ubanje uthando lwazo. Ngoba ulwa nawe manje ukuthi awukwazi ukuthanda uNkulunkulu uphinde uthanda izinto. So ke le yasibamba nje sonke bazalwane. Ngicela ukuthi lento ungayithathi light, ungayithathi njengejoke. Kodwa uyibhekise kuwe uzicheke empilweni yakho ukuthi akukho yini into la empilweni yakho ebambe inhliziyo yakho ngoba iyona into engaba iproblem. Ngale kwaloko bengifisa ukuthi uma ukhona la uJesu ungakamamukeli ngifisa ukukuashara manje sikuashare lenkosini. Mangibukhona la hey indaba kaJesu ngathi ngiyayizwa manje. Ikhona lento kaJesu. Usho le kaJesu akuhlebela umakhelwane emakhe ikhona lento. Hlebele uthi ikhona lento kaJesu makhelwane. Akumbuzi ukuthi uyayikholwa yini lento kaJesu. Umbuzi ukuthi uyayikholwa yini lento kaJesu. Akumbuzi ukuthi ngeke yini ngikuphelezele nje uyomamukela uJesu. Umbuze ukuthi kanjani ngikuphelezele. Mangaba ukamamukela uJesu ngcono ngikuphelezele. Yeah. Uthini uyavuma ukuthi umphelezele? Mayevuma woza naye ke. Iza naye icela impendulo impela. Uma engakamamukela uJesu uthi ngicela ukukuphelezela. Ngicela ukuhamba nawe wamukela uJesu ungaphumi ungamamukelanga. Ukhona ophelezelwayo. Njoba ngimile nje ngilinda ophelezelwayo sondela sizothandaza nawe. Sondela sengiserious ngempela njalo. Ngilinda ophelezelwayo. Ngizobona abantu beza ngathuthu omunye ukhapho omunye. Uthasambe ngiyoma nawe wamukela uJesu. Ukhona yini osho njalo namhlanje? Uvule lo mnyango esingawazi ukuthi for your life ungakana nomusa uNkulunkulu asakunike wona kulomhlaba. Izimo lezo ongafanelanga uzipostpone ikhathi ezibalekile. Okungafanelanga amawuzwa bese uthi ngizobuye ngibone. So nangabe ukhona bengicela ukuthi usondele masinyane. Sondela sizothandaza. Ngicela usondele sothandaza. Sondela sondela sizothandaza. Sondela sizothandaza. Akekho khona. Akekho ufuna ukulungisa indaba yakhe noJesu namhlanje. Akekho futhi ufuna ukulungisa indaba yakhe nezinto okukhulunywa ngazo namhlanje. Othi Nkosi ngiyazibona ke nami. Ngihamba uhambo lengekho right. Ngicela ungithethelele. Ngizofika ekhaya ngilungise kodwa namhlanje angiphume sengithethelelwe. I didn't know. Sengicela loyo ke.
Demnandi labazalwane ukuthi uNkulunkulu masiza kuye. He is a forgiving God. Mthandela lokho nje uSimakade. Kuthiwa masisivume izono zethu uthembekile. If we confess our sins, he's faithful. So sizolungisa nje bazalwane ngoba we thought we were fine. We thought we were fine. Sesiqala ukucheckisisa yonke into ekhona empilweni zethu. You know ukuthi bazalwane bekinixoxele while niseza. Abanye ngibatshelile le ndaba phakathi kweviki ukuthi kwakunebhodi elalilapha ya. Elalikhuluma ngezikhathi zenkonzo ngama Sundays. Lalilapha ngaphandle lelibhodi. Ngo2016 ngacabanga ukuthi ngilishintshe. Senze lenye ngathi lihle. Cela omunye umzalwane ukuthi angidesignele. So wayenza idesign ongithumela ke ahlale efonini. After 3 months sengithi ngifuna ukuyiprinta ngiyayikhumbula nje kusemini ngikhona la ngaphakathi la inkonzweni kwanganamuntu. Ngila ngiyayikhumbula le design ngithi ngiyake ngiyibheke ngizothumela ama printers. Nathi mangiyibuka nje ngizwe kukhona iphimbo elithi kimi kanti kukwabani la. Ngezwe ukuthi lokhulumayo ubani ngaphendula hayi kukwakho. Wathi mabe kukwami ke ngabe ngikunika isithombe sami ufake sona hayi esakho. Niyayizwa masibazalwane. Salihlisa same time. That's why kusukela leso sikhathi kuze kube manje alikho ibhodi elimile. Ngoba ngashawela umagama. Kodwa ngiqhubekile ngafaka izithombe la endlini. La eoffice la bekunezithombe ezilengayo lapha. Sihlele nje silenga lapha yana senye saka baba nomama Khathini senye saka baba uGumbi nomama uGumbi. Sihlele for iminyaka zila. Kulama viki adlulile yavuka le nto ukuthi uma ngabe wakhipha le yini yona. Yasisisa mara bazalwane. Mangabe le ayi wrong le right ngani. Ngahluleka ukuphendula. Ngoba le ndoda yayifikile uJesu exoxa ngayo uthi ifike emshadweni engagqokanga mayibuzwa ukuthi ungene njani ungagqokanga ukuthi wayisho ngolutho. Yathula ngoba uNkulunkulu masakubuza imibuzo uyahluleka ukuphendula. Yabo? So ke angizenzi ingcono ngawe. Ngoba nathi sidlule nje intweni Thixo akumana kuyekisa izinto nje kuyekisa izinto. Enezinye izinto esiziyekayo bazalwane zishaya kuphi? Mount Abega, everybody is doing it. Young sisters, every church is doing it. Mawufike bandleni uthola isitulo esikhulu. You feel tempted. Ngathi na ungayibeka lapha ya. Udliwe lamagama. Kukwabani la? Yayibona? So ke akusinje into ukuthi ibhekene nawe ngoba wena umzalwane umntana kaNkuluNkulu wena unamaphutha. This thing nami yangibamba nami. Khona izinto uNkulunkulu adila nami ngazo ukuthi la wena wenze kahle la. Wena ngoba masifika le phambi kwakhe singabantwana bakaNkulunkulu. Akunamfundisi le phambi kwaNkulunkulu. We are children of God. Finish and clear. So sengishuthi ke bazalwane zothandaza nawe nje but mawusuka la ufike ekhaya okwamanje nje siyathandaza but mawufika ekhaya icela ukuthi ucheck izinto ezikhona empilweni yakho and then uma kunezinto kufanele uyilungise uthandaze makhona into ongayiunderstand uze uNkulunkulu khona izimo ezinzinyana abazalwane nami mangibuza ngizothi yabona ngazi ukuthi lento le is it right or wrong but buza uNkulunkulu ngoba umnikazi wezulu uye so angifuni ukuapprove anything mina yakho wena buza yena ukuthi le injani le injani le I right or I wrong akutshele yena owasezulwini ngoba uma likhali icilongo uyena ozokuhlwitha uyena ozokufaka nami ngifuna ukufakwa uwe. So ke ngiyacela ke bazalwane nonke nikhona la ngaphambili sikhuleke lo mthandazo esothandaze last week
Sibuyela kuwo futhi ngiyacela ukuthi nikujwayele ukuthi niwusebenzise. Namhlanje asishaye ngesingisi hayi ngoba singabelungu kodwa bengicela nje egameni lenkosi uJesu ilona loyo hlanganyela nami kulomthandazo. Lord Jesus, I confess that I've been deceived about my spiritual state. I thought I was saved, yet I see that I've been leaning on religious routine rather than living a living relationship with you. I admit I have been living for myself while claiming to follow you. I called you my Savior, but withhold you as my Lord. Right now, I yield everything to you. My career, my relationships, my dreams, my fears, my future, my very life. I do not merely want to go to heaven when I leave this earth, but I want to know you intimately and personally and live for you wholly as long as I am on this earth. I repent of all my sins, not with a shallow regret, but by turning from them completely. I choose to hate what you hate and to love what you love. I choose to make you my Lord, the Lord of every part of my life. Not only the areas that are easy and convenient. Fill me with the Holy Spirit and remake my life entirely. Give me supernatural love for you that surpasses all other loves. Give me supernatural love for others, especially your children and those who do not know you. Give me a growing hunger for holiness and a deepening hatred for sin. Count me among your bride, who is ready for your appearing. I long to hear, a well done, good and faithful servant, when I stand before you. I surrender my life without any reservation to you now. And I ask you to make me truly ready for your return. In the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Thank you, Jesus. Siyakubonga baba, uthembekile. Silwela ukuzilungisa. Oba wena uNkulunkulu ongcwele. Washo wathi zingcweliseni. Siyazingcwelisa ke manje. We are doing our part. Siyakholwa baba ukuthi you are also doing your part in us. Egameni lenkosi yethu Jesu. Mangabi khona oyedwa ke baba ongeke umbonise umusa wakho ngesinqumo asithathile.
Siyakubonga, siyakudumisa, siyakubabaza. Akekho ofana nawe egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, ningayohlala phansi. Sisifika emaphethelweni alenkonzo bazalwane, sizophuma. Bengicela ukuthi iklasi silimise okwamanje till further notice. Simisi iklasi for now. Kungenzeka mhlawumbe kungenzeka ukuthi next week siqale futhi eklasini. Kungenzeka bazalwane. But ngiyacela ukuthi next week mawuza uze unayo le ndawana yokuthi singaba nali class. So kodwa for now today cela ukukunika ithuba lokuthi uhambe ekhaya. Ngizonishuthela bazalwane. Ngizonishuthela nibone ukuthi lento le is not a joke. Shuthela nibone, uyazi umuntu methintwe uNkulunkulu uyabonakala. Was it when Thursday? Yes, I think Thursday night. Thursday night or Friday night? Friday night. Right, yeah, Friday night. So Friday night uma besizela emthandazweni. Ngenxa yokuthi sibenelanga elimatasa. So ke and then sabuya late. Okwathola ukuthi isikhathi asisekho enough to prepare ukuthi size sonke. So ke ngeza nabantwana. And ke wasala kuMamdladla ekhaya hayi ngilungilungisa nje intonyana. Masibuye ekhaya now we are shocked. The house is upside down now. Lezi zinto thina besithi zikhishiwe uzikhiphile sicabanga ukuthi uqedile. Kanti lokho akukhiphile kuncane okuningi lokho akukhipha lelo langa. Thola manje indlu ibheke phezulu. And I cannot say no. Ngoba ngiyazi ukuthi uNkulunkulu udila naye manje. Asi sacrifice elula bazalwane. Akulula ukufika lapho. Kodwa sibonga uNkulunkulu. Ngoba kusho ukuthi uThixo usihawukele. Not just us. Yazi ukuthi ibhlungu kuplento. Sinabantu abasibuka as role models to them in different churches. Abebekhululeke entweni wrong because babona thina sikhululekile. Uyabona icala lethu ukuthi belilikhulu kangakanani. Ukuthi ke baningi abantu abakhohlisekayo bakhohliswa yilento enziwa yithi ngoba bethi uma ngabe yenziwa abodladla kusho ukuthi is fine. Kanti no, it's not okay. So siyambonga uNkulunkulu bazalwane. So ngizonshuthela inibonise evidence. Not for angiyena umuntu othanda publicity. Kahle kahle bengingekho lapho but ukuze nje ni understand. Nibone ukuthi uNkulunkulu wenzeni. That's why ngithi leli viki leli esibuya kulo. uNkulunkulu usihambele. Besimlinde ngokunye wavela ngokunye. So ke izindaba zishintshile. Kubo bonke abazalwane abasevayo. Ngicela ukunazisa abantwana bendlu yokuthandaza. As from next week kubalekile ukuthi amasoka seniwakhuphule. Because mawuseva awufani nomuntu oza nje enkonzweni azokhonza. Mawe useva ufana nomuntu ophethe izitsha zikaNkulunkulu. So kini ngiyacela ukuthi le ndaba le makuthiwa ke mhlawumbe beniyithatha light kini is even more serious. Lokuthi asingabi nenxaki yezinto okukhulunywe ngazo namhlanje. Sibe nenxaki yazo kumuntu eseva. Angazi noma niyangizwisisa. Yeah, singabi nenkinga yazo ukuthi manje sekufanele siphinde sibuze ukuthi awuzwanga na.
kusho ukuthi mangabe uyafisa ukuqhubeka nokuserve uzobonisa ngokuthi amasoko isenze njani akhuphuke. Kodwa uma ngaba userve feel free if uthi wena mina ngisazoyiqhubekela nje bazalwane inkolo lena is personal. Ngiyacela ukuthatha lamazwi akhulunywa uJesu ngoba sizongena kuleyo teaching eklasini masibuya ka Matthew chapter 7. Matthew chapter 7 verse number 1 uthi do not judge so that you won't be judged. So ngiyacela ke bazalwane egameni lenkosi lesi sifundo sanamhlanje akulona ithuluzi lokulimaza abantu. Ngiyangizwisisa ukuthi akusithuluzi lokuthi ushaye ngalo abantu. uJesu uthi ubhekelani ucwezwana olusesweni lomunye ukhohlwe ugongo olusebusweni bakho. Kusho ukuthi lesi sifundo sanamhlanje into ethi wena go to a mirror. Ngoba kaningi umuntu uzothanda ukucorrect abanye kanti yena akakalungiswa kwakhe. So njengamanje wonke umuntu akasebenza impilo yakhe. Uma ngabe kunomuntu ongakasizakali hayi ukuthi manje sesimbuka kabi manje sesimbone isona esidlula zonke. Cha bazalwane basazofika abantu abangamazi uNkulunkulu futhi basazoba khona abantu abangazi ukuthi kugqokwa njani. Bazoba khona abantu abangazi ukuthi yini right yini wrong. Kodwa kuhle mabathola ibandla selimazi right no wrong. Niyangizwisisa ngithi uma befika laba bantu badinga uthando lwethu abadingi iso elibi ukuthi umbheke kabi ngoba njobe fika nje ufika akamazi right no wrong kodwa ufuna uNkulunkulu. So ijob yethu ukuthi asenze kahle kodwa ekwenzeni kahle masingabi sesitulweni samajaji ukuthi manje sesigadile manje umuntu nje na umbona ngathi kunentonyana so umbheka ngenye indlela sozozumtshela awu yesihogweni wena manje emzalwane wami hlisa umoya. Above all uthando lukaNkulunkulu kufanele kube yilona olungaphezulu. As much as sisizana ukufika kodwa masihambe ngothando lukaNkulunkulu. So akekho umuntu okufanele asafari rejection ngenxa yokuthi yena uyahluleka somewhere. Nikhona abazalwane. So ngiyanincenga ngegama lenkosi ukuthi ke uthando makube yilona olihamba phambili kuyo yonke lento esesizwile. Uthando lukaNkulunkulu uhamba phambili. Zimisele ukwenza ama adjustments empilweni yakho kodwa awuna umsebenzi ukuthi uhamba ubheka abanye abantu uthatha ama red pen lo usayenza ukuthi lo usayenza ukuthi hey wena uzwanga yini kanti cha phuma indabeni zabantu. Mind your own business uzokusiza kakhulu ngoba kaningi once ukhomba abantu mawukhomba umuntu umnotice imini u3 ibheke wena. Kusho ukuthi ngamayamazi uNkulunkulu wayenza ngamabomu lonto ukuthi lento yayithi uyibona emntwini kuyenzeka nakuwe ibe khona. So fanele uqala ulungise wena ukuze ukwazi ukulungisa abanye abantu. So ke ngiyanicela bazalwane sibizela ukuthanda. So ke mangabe nabantu abasafarayo manje ukuthi bazizwa bengathandwa ngenxa yokuthi kunento ayenzayo. Kodwa sonke siyosebenza ukuzilungisa manje egameni lenkosi uJesu. Amen. Ngolwesibili yacela ke Tuesday bazalwane Tuesday sikhona emthandazweni prayer and fasting Tuesday and Thursday. So on Tuesday sifika ntambama ngo 6 ntambama but the whole day be in prayer from the Bible. And then Thursday sikhona futhi a prayer and fasting but umthandazo usemini ngo 10 actually asiwenze no ntambama asale siuhlanganise vele. So ngolosine sinomthandazo wasekuseni ngo 10 and then sophinda sibe nomunye wango 6 ukuze nabantu abebasemsebenzini
nabo bathola ithuba. So ke angisho ukuthi abebekhona emini bangasezi ntambama, kodwa sengisho ukuthi ke nalaba basemsebenzini. So Tuesday no Thursday siyaqhubeka, we have prayers, fasting. Makukhona okunye osinako sizokhuluma ngama WhatsApp. Mangaba ukho ku WhatsApp thumela i-message, uthatha i-pamphlet, ucela i-pamphlet, kune number lapho, thumela i-message uthi ngicela ukufakwa nami kuma WhatsApp group so that information kube easy ukuthi uyithole. Ngolo Saturday siyahlangana Saturdays ngo9 ekseni siba nomthandazo. Okwamanje uma inkosi sisinikezile yonke into okufuna siyoyenza masiphuma, siyoshumayela, sizophuma. Okwamanje sisamile futhi ngoba angifisi bazalwane sibe abantu abahamba izinto ngenjwayelo. Mawuhamba ngenjwayelo you miss God. Fanele ube umuntu njalo olalelayo ukuthi inkosi ithini manje. So ke ngicela ukuthi nje sibambe lezi zinto ezimbili, prayer and fasting Tuesday and Thursdays, and then Saturdays in a prayer ekseni ngo9. Iloko nje kuphela kwanamhlanje. So asiphakameni ke bazalwane, sibonga uNkulunkulu kakhulu. Go home and do your stock taking, do some clean up egameni lenkosi. Ungathi edura kangaka. uJesu walahla ukuphila kwakhe konke bazalwane, wanikela ngempilo yakhe yonke eyasezulwini nokwenza heavenly life, wanikela ngayo free of charge. So ke ayikho ivelo edlula igazi lika Jesu. Asivala amehlo ke simbonga uNkulunkulu. Baba siyabonga, siyakudumisa, akekho njengawe. Namhlanje Baba sidlile izwi lakho, sikuzwile Baba ukhulumisana nempilo zethu, sikuzwile usikhuza, sikuzwile usibonisa, usivula amehlo, sikuzwile Baba ukuthi ngempela uyasithanda kangaka khona ukuthi ungavumi ukuthi impilo yethu iyophelela esihokweni ngoba thina sine ignorance kunezinto esingazinaki emhlabeni. Siyabonga, sikunikeza udumo lonke. Izwi lakho ke Baba alivame einhlizweni zethu lithele izithelo. Makube ilona loyo azizwela ubuNkulunkulu bakhe empilweni yakho, umpha amandla amasha, umqinise, umenzele indlela neyinqumo Baba adinga uyithatha, msize moya ongcwele, umupha ukuhlakanipha, umupha amandla amasha, umhole, umenzele indlela Baba. Nalapho bezizwa ngathi kunzima khona, mnikeza amandla okuyenza intando yakho ngoba wena izwi lakho belifuna kuba siphelele kuwe. Siyabonga ukwazi ukuthi naleli viki esingena kulo there's divine protection. uNkulunkulu osivikelayo uthi wena uyasikhipha nasogibeni lomcuphi. Sakhile ke ekusithekeni kophezulu konke, sisemthunzini kaSomandla. uJehova uyisiphephelo nenqaba nedwala lethu, uNkulunkulu esimethembile. Siyabonga ke, busisa ke ibandla lakho sesihlukana, uyalezi ingilosi zakho sibagcina abangcwele indleleni zonke abayihambayo ngegama lenkosi yethu Jesu. Amen. Thank you so much bazalwane, uNkulunkulu anibusise.